Ngisacela ukubingelela ngoma Ngothobana. Ngizoqale ngichaze nanti ibhodlela eli-green. Leli bhodlela leli liyibhodlela elilwa nani nemoya emibi nobuthakathi kumuntu nemoya yemkhathi, imoya evala inhlahla kuwe. Leli bhodlela leli liyalwa uma ubelethiswa isipoki, isilwane, isichitho kunomuncu, nanti ibhodlela lokugezela emfuleni ukuthi iy'nto zakho zikhanye. Uma kuney'nsila zakho ezathathwa, uma uphuphudla njalo, thola nanti ibhodlela uyogezela emfuleni. Nanti leli elibomvu leli leyimanga leli leli yileli othola ini umcako neyibomvu nesibuko mese ngiyakutshela ukuthi yenza njani. Elinye ngifuna ukukhuluma ngalo nanti leli. Lebhodlela leli ibhodlela lokuqinisa ini iy'moto leli. Leli njengoba ulibona nje. Lana kuyenzeka ukuthi ena wena unemoto imoto yakho ifa njalo noma kukhona abantu uthola ukuthi uya-drive uyagijima vele kuvuka umuntu phambi kwemoto mese iyaginqika lapho usuke uvusela umuntu. Leyo moto leyo isuke inesilwane. Thola nanti ibhodlela ngizokutshela ukuthi lenzeni before ulifake emotweni yakho ukuze imoto yakho ivikeleke ingaginqiki abantu abanomona bejabhe jabhe izitha. Khuluma nganasi-ke isikhonkwane. Lesikhonkwane lesikhonkwane esinamandla kakhulu ekhaya. Isikhonkwane engisifaka ekhaya lesi isikhonkwane lesi adlali ney'ngane. Uma ukuthi wena unomuzi ukudla kuyashesha ukuphela kini. Uma ukuthi wena iy'ngane kwasanawe nilala ney'lwane ebusuku ulale nesilwane iy'lwane zawomakhelwane abathakathumela kini ma iy'lwane befuna ukuthi zinihlukumeze. Thola nakho uma kwangena izulu noma usola ukuthi lizongena thola nasi isikhonkwane usifake egcekeni akunazulu elizongena akunasilwane esizongena. Nanti-ke nanti ukuphondo lolu phondo lolu uzothola ukuthi njengoba nihlala lapha ekhaya kunomsindo nilwa njalo kanti bayawuchitha lowo muzi loyo kanti bafuna nixabane niphume nonke niphele nihlukane kuphele lowo muzi. Thola nasi isikhonkwane usifake phakathi kwekhaya usifake ekhaya egcekeni lesi isikhonkwane-ke lesi-ke esinamandla kakhulu azidlali ney'ngane la. Sengisho ukuthi ena uma usifuna uzongithinta. Isikhonkwane lesi esivikayo ekhaya ezivikayo izitha uzothola ukuthi ekhaya nonke niyagwazwa kanti kunomese egqitshiwe kanti kuney'lwane kanti into yabathakathi. Thola nasi isikhonkwane, thola nasi isikhonkwane usifake ekhaya into zakho.